ya. Dika namhlanje fe. Mina namhlanje bhora nyana. Sefe yeyibuye sinoyenza. Siyafuna idlala amaleji fene. Kuthwaxule nje one time man. Idlala amaleji fene. Ngana amaleji nje. Amahlala amaleji fe. Yenza lo mfe. Ngahlala amaleji. Dlala amaleji. Yebo. Hayi afuni. Ngani funa uzawuqala. Aqala funi. Sabona qhawe naqala. Uzawuqala kanye ngiqala. Qala funi. Uzawuqala nje sana. Kodwa sana. Izanqala. Alimnango izwi. Ude funi pinqode funi. Habo fethu habo hama. Zahaba sani why zahaba i10 yami ngoku. Habo fe hola sani. Hola. Uzayibama le kapi le. One khande phako kwanju.